uNkulunkulu akakulonde uphile uphuse uphumelele. Khuluma kuPastor Darling, abanye bathi-ke Pastor Wesizwe. Le number isenzo kuphela ngoba uyimember channel. So 9 5 kunumber kuphela. Le number ka-WhatsApp. Why ngisho nje abantu baya ngo-WhatsApp? Yena ngithanda lokho ngoba ayikho ivideo la ngithi khona abantu be-WhatsApp kodwa. Konke amavideo ngiloko ngithi abantu bengifonele. Sibeka la uThembeka Khoza uthi ngiyabingelela Pastor egameni lenkosi ngicela ukubuza. Chaza nophupha kubaleka nomuntu wakho ngembondo kodwa-ke ngigcine ngimshiya umuntu wami ekhathele. So kuyiphupho elibi-ke, she's running away together with her boyfriend. Unfortunately, her boyfriend got tired and she left him behind. A terrible dream, a very negative one. Uma ubaleka ushiya umuntu wakho noma umuntu wakho ebaleka kushiya emuva kuzofana. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupho nibaleka nomuntu wakho uPawulubu uma umshiya ngemumva. Uma engazange kufice, angazange nigcine nidibene, lokho kusho ukuthi kungenzeka uzogcina lo muntu umshiyile ngenxa yey'nkinga ezinihlasele noma ezizonihlasela nobabili. Yabona? 2, kwesinye isikhathi omunye angayibheka kanje. Uma uphupha nibaleka nomuntu wakho kuwuPawulubu uma umshiya ngemumva. Uma ukuthi azange akufice, azange niphinde nidibane, ugcine nje wamshiya wangasambola usale kuphi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kunomthakathi onishaya ngento eyisichitho ofuna nina nigcine nihlukene, nigcine nihlulekile ukubambisana kulezi inkinga enizobhekana nazo ngenxa yalesi sichitho ngenxa yalo moya. Yabona, omunye egcine ephelelwa amandla e-give up ekele. 4, wasibheka nje, kuyenzeka uma uphupha nibaleka nomuntu wakho kube uphawu olubi uma umshiya emuva. Ingenzeka anisabuyi nidibane, uyamshiya aniphinde nibonane. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu wakho yena uqobo uzobe sephonsa ithawula, ephelwa ngamandla, e-give up, ephelwa umdlandla wokuqhubeka nobudlelwane, bese wena ugcina mhlawumbe umuva onempilo. Yabona? Asivale. Number 4, kuyenzeka futhi umuntu wakho umshiye. Uma ubona ibaleka nomuntu wakho umshiye ngemumva uze uyosithela yena bese ekhathala esale lokho uthola ukuthi ngenhliziyo yakho mthi lo muntu iy'nsuku zakhe zibaliwe kwabanye, iy'nsuku zibaliwe, angahle iy'nkinga ezinibambile mhlawumbe nibanjwe ukugula nobabili, wena ulwe ukunqobe lokho kufa yena kumehlule. Yabona? Yes, but sicela lokuqala, wesibili, wesithathu. Lokhu esinye kuyenzeka, into engavamile kodwa kuyenzeka. Siyabonga. Besibheka la ukubaleka nomuntu ugcina umshiya ngemumva ngenxa yokukhathala.